Kulindeleke ukuthi umthamo weimoto emgwaqweni yaKwaZulu-Natal unyuke kakhulu ezinsukwini ezimbili ezayo. Umkhakha wezokuvakasha uthi indawo zokungcebeleka zibike ukuthi seyifike ku-60% okugcwala, kanti abezomgwaqo bathi bazobe belinkanise zonke indawo uqinisekisa ukuthi kulandelwa imithetho. Abagibeli nabo bathi kukhona abangakwenza ukunqanda ukubhebhetheka kwegciwane icorona. As you can see, they are all wearing their masks and they have already sanitized them. So we are adhering to the protocols of the COVID-19. Ngiyahamba ngiya eTranskei, ngiyokhonza, ngiyesontweni, ngiyocawa. Uhulumeni wesifundazwe uthi iziphathimandla zezomgwaqo zizoqinisa kakhulu ekulandeleni imithetho ehambisana nesivinini ukuba sesimweni seimoto emgwaqweni nokuthi abashayeli bengashayeli bephuzile. Ukuthi abadriver amatekisi aphilile asesimeni somgwaqo nabo basesimeni esikahle banezincwadi bayakwazi ukuthi bathuthe abantu ngenhlonipho efanelekile. Kodwa ngaphezulu lokho kubalekile ukuthi odriver nabagibeli balandele imigomo ebekiwe ye-COVID-19. Lapho senza isiqiniseko sokuthi laba abasebenzisa umgwaqo yethu baphephile, bayisebenzisa nje futhi bavikela nalabo ababagibelisile, benza isiqiniseko sokuthi akekho umuntu ophuza utshwala esemgwaqweni. Bangama-28 abashona ngesikhathi samaholiday ephasika ngonyaka odlule okwakuyisibalo esincane eminyakeni edlule. Lokhu kwangenxa yokuvalwa kwezithaqa ngalesikhathi ngonyaka odlule. Eyindabeni za-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.